ntombi zalala kanjani na? Zalala kanjani? Impela intombi yomfana leyalala nabafana sasikhona phela. Awulezo ntombi zalala kanjani? Zalala kanjani na? Impela intombi yomfana lesayibamba nabafana sasikhona phela. Lezo ntombi zalala kanjani na? Zalala kanjani? Impela intombi yomfana leyalala nabafana sasikhona phela. Kube uyithathe mfana ngokuphela kwayo angithi shimela wena, kodwa impela intombi yakho leyalala nabafana sasikhona. Kube uyithathe mfana ngokuphela kwayo angithi shimela wena, kodwa impela intombi yakho leyalala nabafana sasikhona phela. Yezo ntombi zalala kanjani na? Zalala kanjani? Impela intombi yomfana leyalala nabafana sasikhona phela. Awa intombi yakho, intombi yakho, intombi yakho, impela intombi yakho lengayibona nabafana sasikhona phela. Awu intombi yakho, intombi yakho, intombi yakho, impela intombi yakho leyalala nabafana sasikhona. Kwabazibantu kaXhosa nezithekeli bethi gada sonakala uphukule inkaliso lethali ibongo enkosi yohlala ngeze inkomo mangenjalo uzoshaya icele ngubhekela isithathu ugodo olukhulu ukuthi usigibele ngakithi into abasikuzishi ikholoza lidonsana simuvota amanye adonse phambili ngokujwayelekile ibuze ngename ilusahlabela ediphi ngokobelete ndibadlela isiphantu sayo yaphinde wahlala ngaphansi kwelasakubalena khona ngayabona yasikhathi idume ezasuhlolakala ngaphansi kokufulinadi kwakhala umaye maye kwathi kodwa bafani bakazodi nabanjani Chikiza chinomba kanjani ukupha amabhunga amahlophe ndikubhade emtshelwane yophethe umuntu kagogo ikuku lamantombazana avumelane ngazilitha mfukazonde kangakanani kuba nasekhwapheni uyahlala futhi ke kubuza ethi umthombo osindisa obuza kuwokobona phakathi yimi into enganemnikazi njengomona ngoba nami ngiwubona kukane ubona kimnangi nomzali ubona kuloyaya mhlamba sinethekaza qhonqa kwakithi ngicadabe zisi mina ngisithombe esibile emva kwendle komba saphenduka umthunza so sonke isizwe intombi zingimemeze eshaya amabhudle ziyocimela ngale kwentaba emakhabeleni zathi siyathanda ifasulaka nondaba sichazwa yinhlanga zami ngawulo eqhikiza lokuncamalala liqome khona ngaphesheya ngonyama engicade kwakhupha ushukela esokelela aphethe ngithumela umlayezo othi lesoyothi bana khona kuyoqhuba inganelo ngathi ngithi mina ngula sibami kuyolamula usayitsheni kodwa kuze wena mhlekaze sikhupha ngisho i-cricket yodwa ngabula bethu iminyilanda ngiminyanga yena iminyasana esidokwa sangaphesheya komfula umkhokho ngena sifikile ekhanda usebenzele umnyameni equbonti kaze noba bafokazi isixaxa sinumbhoxo singabe sawuhamba ikilayitheka isigwile siye labhenka account umfuyo ongenasibayo umthakathi ongenafeni ugobela ungenamathwasa ulela wanetha lasha ibhodwe lendoda edla yodwa lihogele umasithela umfana kasiye entabeni zakwangono wathi wabaleka wayisiza wahlala wayilimazi yozwa ngede njengenyoni ndathi ifoni mthetho mfoka nje kuzoyibiza inombolo ubuyisela umfokaduma ukuthi ndifonele ugengo usiphelele makhobo umonsi mabasonye nosalile komanda nibatshela ukuthi cishe safa amazondo kule minyaka eyanedlula siyifisa indaba gama lami limanapha napha kodwa izandla zazi ngisulo ekhe ngephe ngihlale kwesomnene kusomandla wayibonele njengesifanele enyawo ngabe uyagiya ubaba kikisi umami intombi kaChaka kodwa kulala inyama akanamandla okubulela umphefumulo izigi zemqondo efuze kagogo intombi kangubane esamasezonke ifunde ngizwile kuthiwa nasemkhanya kuthi sebeyizile mina nguzalikazane ey'mbili ey'cazana ukhombe kozamqolo ngicathe unyathela ngezinto nje ushiye ebhizini bedla wahlangana umuntu ngenxa yamahloni
umsungezwe eshinga litrayi kabili kathathu bekhuze bangakubethi msithi ungaboni ngoba kuzomoshakala hoho awuzo umthetho wehlalangeleno lakhe ibuzo wayivele iminyaka neminyaka bethi beqeda amandla kanti bayibangula lagqemeza ipansula kanondabanade liqaqamuka phezulu emagqumeni akwangoli kwadlokwaza amabhunga kwamshibe emshise mambedweni kwamvumazi kwantombi yehlulunini sebe zami ulifuni ngoba ukhathali ukuzoba ngizondayo yimdala umdini wedikazi lakwadlukuzo ladumbula uma sengathi limometha amadumbe laphenduka izididi lagcina ngokudidizela bathi abalazi kangcono isidwedwe sisibuka nandwedwe futhi ebuduze nakayilasendwedwe kazi nginaka nje lento amatakazana sengathi umntwana ongaphucuzile ngibaphetha ngonkungwini ikhubalephi ngibagcoka befike bethi abangibonanga ndibasaba ukuvuma induku ngishaya induku embi isibhakabhaka kusekhala nje zingabhekile kimi ngani badliwa yisazela ihlaze bihlale ekubaphozini bayithatha abafana bokuloso bayiphosa ezibeni bathi babulala ngathi bayinika impilo uka ngesengene kwakuthiwa ngengane khona sengifuna kuthiwa ngeke kuphume khona vele utamatisi ulahlumile okudlulwa lotshaliwe phela mina ngihlukile kwabaningi ngoba selokhoba yima ngaze ngethuko kwathiwa noma ngifike kulo mhlaba ngavele kahleke kubana bayefike bekhala ngilo mfana kwesabulutho bamguda kwayidlulile izwi bamguda kwambili kanye nekwenye ngiphumeni ngamnyoko ngiguda kwesantofa nayo umhlabanye ongaphumeni ngamnyoko ngoko ndizoneza nobhuti bakho zinani noshobishobi ingulube bethi waza ngendlela eziyihlwenza khona sikhona la ngapha khona uzobantu bethi shofamlunguza wona sonakale ithapansula hayi phintshi kaJehova kanti lelo cala elichanyiswe leziguqasa kathakho kusempondo zankomo ngolesibili ziyishumi nesithupha kumasika nakwahazimula zonke izizwe umajozi umabasa abathembu amachuni ingoma amabomvu basho ngazivinya bathi yithi sizokusinga sifuna lutho ngosonakaliso nyathela umuntu simuze ngobunesweni segoli wayidolo sabelele ekhaya semsingi emabomvini esigodini sasenzala kwamandlakazi nohiye ukenqeba genqa imbazi elikhaya